Ngisatha le thuba ukunibingelela ekhasini lami la YouTube. Ngiyababingelela bonke abalaleli. Nikhuluma nokhoshu bemadlala. Namhlanje ngizothatha leli thuba ngikhulume ngokubethela. Kubalekile kakhulu ukuthi sibethele emakhayeni wethu, ubethele igceke lakho. Umuzi wakho uqinise, ungathatheki kalula umuzi wakho. Angathi umuntu mengabe ecabanga ukuganga amesana abone nje kube lula njena. Fanele uma ngabe kuwukuthi unekhaya noma umuzi wakho uqinise, ukuthi noma kuthiwa umuntu uyagadla afike nje ikhaya lakho liqinile njena kungabi lula. Kuyasiza kakhulu ke ekuthenini ubethele ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe ungenisa abantu abadala ekhaya, awuzange ucabanga ukuthi fanele uqale ngokubethela kuqala. Uvela ucabanga nje mhlawumbe uthi uyamuntu akutshela ukuthi umuntu fanele ungenisa abantu abadala abekho ekhaya. Ngalokho wena usuyasuka sungenisa abantu abadala. Abantu abadala bangeni-ke lapho mangabe kuwukuthi igceke lakho lingcolile, igceke lakho mangabe kuyindawo ekudlalela kuyona izilwane, uzothi uyabangenisa abantu abadala kufanele nokuthi awubangenisanga. Kufanele ngokuthi uqale ubethele igceke ngoba nabo umuntu uyabangenisa ubangenisa endaweni engcolile, abakwazi ukuthi bangene lapho. Uthi sebengenile bahlale ngaphandle bangangeni ngoba igceke lingcolile. Kufanele uqale ulibethele igceke liqine igceke. Athi umuntu mengabe ecabanga ukuthi kufanele azoganga egcekeni lakho, athole ukuthi uzocabanga kuphinde kushawalale kanjalo, agcine engayenzanga leyo nto, kumane kuziphelele nje enhlizweni yakhe. Ngani? Ngoba igceke lisetshenziwe liqinile, alithatheki kalula ukuthi umuntu masana acabanga athelela bhephe uzothatha inqumo zokuthi awuthi ke ngiyomgadla namhlanje ngimnyakazise ngimuza ukuthi uqine kanjani. Uthi sekucabangile lokho kuphinde kuphelele esikhaleni. Athi uyeza umuntu ebusuku ethi uzoganga, afike umuzi angawuboni, afike mhlambe kuyisiziba, noma athi uyafika athi uyeza amane kube nenkungu njena kube emnyama angawuboni kwayona umuzi, aduke azagcina ephinde emuva nalento yakhe. Okanye athi uyeza afika ayishiye ngaphandle kwegceke angakwazi ukungena nayo ngaphakathi kwegceke. Kusiza lapho ke kuthenini sibethele amagceke ethu aqine, singabi into okudlala abanye abantu. Ngiyabonga kakhulu ukuthathola leli thuba. Inamba yami iyona lena etholakalayo lapho ngezansi kwescreen. Nikhuluma nokhoshu bemadlala eMgababa. Ngiyabonga.